Master. Abantu bachazekile mfethu. Bachazekile abantu master. Bachazwa ile yokumotivate wakho. Kunale nkulumo kwayikhuluma uthi iphupho likaba wakho lingafi ukhona lomfana usaphila. Lo mfana ngishone mfana phela mabongo. Mana ngifuna ukuzwa kuleya lo mfana. Cha ngiwaride lo mfana ovona phuma lana ngenyawo wadavuza shina lena. Coach akhethe engaphushela isamba khona lo mfana lo umngani wenu. Engaphushi. Makhelwane ubona umuntu edonisa umshaye lapho. Umuntu edonisa umshaye. Lo mfana uvona onyamala lana. Soqofuthu bakhe phela manje. Hayi ngadonisa la saba khona. Ofusi la phela kubuhlungu njengoba ngizwa ngisikhulu kanje nje. Ongabafana lapha endaweni kuhambe kuphosha lapho uyangilaya. Ngifuna ukumlanga imoto yakugcobuka. Ngonyanya lakhe egcoba uthuvu bami. Ashe sebebeka uthuvu bokudlala nje. Ongazi ule ngothuvu uyakubeka ubekele ngifuna ukuphosha ngakamaster. Egethini lakho leli lihle. Elibizayo. Ufika ngiphoshe khona ufuna bekugcobe. Hawu umosho ukudla ngabuye uyagcina ukudla ngoba usebenza. Ngomani siyabonga mfethu. Ngihamba nayo imoto namhlanje. Ngiyabona ngomani, ngiyabona ngomani. uNkulunkulu umbusisa kakhulu. Yes. My God. Jesus. Uhamba ngenyawo mina ngiyazi khwatami ifike sengaba right. Ngathi sezikho nazi. Hey madoda. Angilazi khwatami. Hey. Angilazi khwatami.